apostoli, obaba, babamfundisi, omama bafundisi, obaba, omama, abasha, Sunday school, nomshayi wobhuku, ngiyangibingelela kwefika kumphethu Jesu Kristu inkosi. Nakulo nyaka ngibonanga onjengaye, njengoba sithi nje ngithi nje ngiyamazi, shame wami, akalali akuzeli, impela soze asitela. Noma manje phela ngiyabona abazalwane bakhathele, noma mhlawumbe bengakabingeleli ngapha abazalwane bekhathelana. Kepha nje sisho njalo nalo nyaka kulolu suku ka-14 sithi unathi uyoba nathi kuze kube sithulile. Haleluya. Ngokhulu nje kusithoba ngizocela abaqali bakanye nathi life esikhona. Walking